Molweni emakhaya namkelekile indaba zethu zensimbi yesihlanu. Mna ngospanele stovile. Sengifikile. Okay. Disuke. Suku. Nazi ezihamba phambili kulelo hora. Umkhandlu tribe usutshale izintatheli ezihamba phambili eziphezulu zabuya noju olujulile ukuthi kwenzakaleni etiyeni lakaZuma. Uthukuthele ugane unwabo uMahlase waziwa ngohlase emoya emavideo kuba sebizwa nge-influencer. Kanti isitholakele indlovu ekade isindwa ngumboko wayo. Nganamukela ababukele emakhaya izindaba zomkhandlu tribe zitholwe mina uBodlutaka Khumalo. Izintatheli zomkhandlu sezibuye nezindaba ezijulile ukuba kwenzekeni etiyeni lakaZuma inkandla eNatali. Kuthiwa leli tiye libekwe eziko laselabiliswa kwathathwa izinkomishi zabekwe etafuleni kube sekuthelwa amanzi ligovuzwa liphuzwa. Kuthiwa leli tiye lidliwe namakhekhe amnandi ehla esiphundu. uJulius Malema ubese eshiya inkulungwane yamarandi ukuba ebonge ubumnandi betiye njengethiphu. Ubheka icele nayo abangapholisa emaseko lisashisa itiye wafika waphuza naye. Bonke abantu abafunayo abaseningizimu Afrika bayalangazelela ukuphuza futhi leli tiye. Sesiphinde sapetuka umoya esigora esaziwa ngomqondisi latha wasembumbulu. Lesigora lesi besijipa sijimela ukuthi ngoba siyayithanda impi sithi sifuna ukulwa. Sithema sesifithi akekho noyedwa umuntu osiqondile wathi ndoda asihlangane isikhaleni kaNtombela. Kuthiwa ulatha uyaziwa ngebicep nangetricep nangequadricep ukuthi isigora inxanxathela madoda kodwa akekho ofuna ukulwa naye. Lesigora sibe sasizama ukugcina kuba sisuse uthuthuva saposta isithombe saso ku Facebook kwavela kwakhomenta amantombazana athi ncoshe so cute. Lesigora sipetuke umoya kakhulu ngoba umzamo yaso zonke ukujima ayibanga saphumelela asisalwanga namuntu. Ufuna ukuyeka manje ukujima. Ngaqala ukujima ngoba manje ngithi ngifuna ukuhamba ngishaya abantu. Manje njalo uma ngithi ngisusini abantu bayabaleka bangisaba ngoba ngisigora. Into eyenzekayo nje kuphela uma ngiposta izithombe zami ku Facebook ngithola cute amantombazana athi cute. Ngindoda yomZulu mina. Ngizowenzani cute? Umahlase umlomo ubovu ubhovungane usethukuthele ugane unwami kwaphambi uba ebizwe ngokuba uyi-influencer. Into imceka kakhulu ukuthi influencer igqoka ama-skinny jean kanye namateku abozwa nge-All Star. Kanti yena uMahlase uthanda imbadada. uMahlase uthi akayithandi neze into okubizwa nge-influencer ngoba izingane mazimbona emgaqweni zimbiza ngegama zithi hello Hlase kanti ngubaba wakhe lokho. uMahlase usethe yena wayezenzela nje amavidiyo ngoba ejabule wayengaqondile ukuba usaziwayo okanye untumamlomeni yabantu bangamjwayeli kabi. Usedinwe ugalwe unwabo futhi umkhize sethenge imoto yesithupha iBM series uthi usethenge izimoto ezinhlanu zonke lezi moto kuthiwa ngezakanokusho akuzona ezakhe. Uthi njalo mayihamba emgaqweni kuhlangana nabantu bememeza bethu hawu umkhize uhamba ngemoto kanokusho. Uthi umkhize lento yamncika futhi impetula umoya ngokuba zonke lezi moto lama BM ngawakhe akuwona kanokusho. Njengoba nazi ukuthi umkhandlu uyinkampani enkulu kakhulu sizophinda futhi siqhubeke nezindaba zibe seziqhutshwa nguSpanela Stofile. Spanela Emva kwexesha elide i-scientist zide zayifumana le ndlovu isindwa ngumboko wayo. Thiwa le ndlovu iphuma ngaphaya e-Oudtshoorn phakathi ebhongo lethu Nyuluka. Kuba ke thina singumkhandlu tribe singungqa phambili ngendaba zethu side sayifumana udliwano ndlebe nale ndlovu. Le ndlovu sisayilindile ke kodwa kuchiwa iselapha eBellville yenze i-roadblock kuba isindwa idiniwe shem ngomboko wayo. Zaphela nya i-campus relationship benganikwanga nethuba lothi kiss and say goodbye. Bohlukaniswa i-lockdown yokuqala ye-21 days kaMarch 2020 benethemba lobuyelana kwi-next academic year ka-2021. Unfortunately, wathi uBlade Nzimande, we shall commence with online learning for the first semester ka-2021. Akhalaza amadoda abeka izandla enhloko esithi adikiwe kubukelana nezi porn what
newathwathwathi. Kanti futhi kubhaqekile ukuthi lama-cherry wabo apostana namajita sekase ngoku ebeka oma-love emojis. Yiyo loo nto amadoda asekhambasini akhathele, adiniwe, adikiwe. So bayacela sibuyeleni ekhambasini. Ngiyabulela. Umkhandlu Tribe utshale intatheli esidabuka lena eSomalia uFilsam Wasame ukuba achaze kabanzi ukuba kwenzakaleni kwiSpaza conference. Filsam Wasame sicela bakusichazele. Ngitela njengamanje ngiphuma apha ku-conference ku-Spaza Shop Association. Spaza Shop Association kukhulunyiwe ngengongoma eziphezulu ezingaphawuthi omama bangakhokhi ematyareni. Utiwe uba ukhokhi pha kumatyareni pha ku-Abdul awukhokhi ku-Philip. Awukhokhi ku-Philip, awukhokhi ku-Ali. Enye indaba ingongoma ebesipha phezulweni bingaphawuthi Mubane ugezi. Mubane wenyukile ngo-10 rand. 10 rand ka 10 rand ka bafunile ukwenyusa ngo-12 rand ka kwatha 10 rand. Ndithetha njengamanje ngilapha eDelft uFilsam Wasame kuMkhandlu Tribe News. Papayini Timkire. Usutho limabheshankone akwengiqale la. Udlungane kandaba wadlunga emanxulubeni kwaze kwathi amanxulubeni bekelana nodumo ehlezi kamenzi inkomo ekhaya emthonjaneni. Leli qembu selishaye iKaizer Chiefs futhi lingazelele. iKaizer Chiefs kuthiwa bayenze kanje. Ngo-2-1 Usongqongqoshe wakwa-SAB selikhuphile iqembu lakhe ukuba lihambe liyohlola ibhiya kwindawo ngendawo apha kwiphondo lentshona koloni. Thetha nje kuthiwa ibhiya zaseDelft azitshisi mani yeyi kuthiwa awudingi neglasi ukuze usele ungayithatha ikomityi ufake ne-teaspoon. Andithethi ke kwiKhayelitsha ibhiya zakhona noko kuthiwa zibubandarha kula mhlaba kaKhodetsha, kodwa ke xa usiya usenyuka usiza ngo-N1 usiya phaa komfuleni hayi noko zibutshisa kwazona. Kodwa ke sithetha nje phaa emaphandleni entshona koloni xa uphuma usiya koStrand andithethi koNomzamo kuthiwa zifumaneki kwazona usuke udibane no take it or leave it. Ufumaniseke ukuba xa usiya uphuma usiya phaa koRharabho hayi mntanam azikho zobhiya sekuselwa imbamba zodwa. Andithethi xa uphuma kwiphondo lasentshona koloni ungena kwelasempuma koloni xa uqala phaa koKaladokwe koRharafu hayi mntanam kuselwa imiqombothi kuphela indaba zobhiya. Babukeli indaba zipheli qha sibethwa lixesha. Siyabulela sengomkhandlu Tribe uthi nisibukele kwezi ndaba zethu zanamhlanje. Sawuphinda sibonane nihlale kahle emakhaya.